I-amaranth ukufaka imvunde ngaphezulu komhlabathi. I-amaranth ingatshalwa ngohlamvu layo noma ngembewu, kodwa lokhu kokubili kulungile. Amahlamvu anomsoco kanti futhi anamavithamini u-A, u-B no-C, i-calcium ne-iron kunamahlamvu espinashi. I-amaranth iyakwazi ukumelana nezimo ezinzima zezulu nomhlabathi ongemuhle. Ingamila emazingeni ezulu ashisayo nalawo omile. I-amaranth iyaye imile kahle entwasahlobo nasehlobo kanti imila emazingeni okushisa awu-15 degrees. I-amaranth imila emazingeni okushisa aphakathi kwama-degrees angama-23 kuya kungama-degrees angama-35 futhi ikhiqiza amahlamvu aluhlaza kangcono kunespinashi nekale. I-amaranth ingamahlamvu ingatshalwa emasentimiteni angama-30 phakathi kwezinye izitshalo ngantathu kolayini abangamasentimitha angama-37 nesigamu. Hlukanisa olayini kabili ngamasentimitha angama-75 olayini obahlukanise kathathu olayini ngamasentimitha angama-35 noma ngama-75 bese uphinda futhi ngohafu kolayini abathathu ezikhonkwaneni ezingamasentimitha angama-75 ukuze ukwazi ukuvuna amahlamvu kalula. I-amaranth iyizinhlamvu ingatshalwa buqamama ngoba afika ebudeni obungamamitha 2 kanti kumele itshalwe amasentimitha angama-30 phakathi kolayini abangama-75. Beka intambo yokukala ngaphezulu ibe amasentimitha ama-75 esikhonkwaneni ojoyine esinye isikhonkwane esiseceleni. Beka izikhonkwane zesikhashana zibe amasentimitha 10 bese ubeka enye intambo ukuze wenze indawo yemvunde. Yiba nesiqiniseko sokuthi izintambo ziqondile kanye nomafindo azo aqinile ngokuziphakamisa nokuzibuyisela emhlabathini. Susa ingubo yomdali ngamasentimitha 10 ukuze ube nesiqiniseko sokuthi akukho okugqibekayo. Uma ugqiba ingubo yomdali ibe ingakaboni, kungadala ukuthi umhlabathi ube ne-nitrogen engenalo usizo bese ikhinyabeza ukumila okutshaliwe. Faka imfologo emhlabathini ngamasentimitha angama-30 ukushona phansi bese uyayidonsa sekuyashona sakuyihosha emuva ukuze emhlabathini uthambe. Susa amatshe anamagabade ngemfologo kodwa ungawaphenduli umhlabathi, ugabe nje kuphela. Phinda lokhu njalo ngamasentimitha 10 uhamba ngolayini. Ukulungisa inhlabathi ene-acid ukuze ibe nomsoco kudingeka ufake isipuni sokudla esisodwa somlotha wezinkuni noma i-teaspoon eyodwa ye-lime njalo ngamasentimitha angama-60 olayini. I-amaranth engamahlamvu ayidingi imvunde eningi, ngakho-ke faka amasentimitha 3 emvunde ngaphezulu komhlabathi ebhandeni elingamasentimitha 10. Asikho isidingo sokuhlanganisa imvunde nomhlabathi. Le ndlela yokufaka kwemvunde ngaphezulu iwukulandela lokho esakukhonjiswa umdali ekuqaleni komhlaba lapho edala khona izitshalo ukuthi zithole umsoco ovela emhlabathini. Phinda lokhu futhi kube amasentimitha angama-37 nesigamu olayini azokuvumela ukuthi amahlamvu e-amaranth akwazi ukuba nompheme, kodwa shiya indlela engamasentimitha angama-75 ububanzi ukuze ukwazi ukuhamba phakathi kwayo uma usuvuna. Cindezela ngegeja ngaphansi kwemvunde ukwenza umsele ube isentimitha elilodwa ukushona phansi noma usebenzise ibhokisi likamentshisi. Ukutshala kwama-amaranth akumele kushone phansi kakhulu ngoba lokhu kuzobanga ukuthi ingamili kahle.
Tshala izimbewu zihlukane ngamasentimitha ayi-15 bese uyamboza ngemvunde. Ungaqinisi kakhulu. Unganciphisa ngamasentimitha ngama-30 uma eseqalile ukuhluma. Ungayibeka ingubo yomdali ngaphezulu uma izitshalo seziqala ukuhluma, kodwa ungayibeki eceleni kwezithombo. Yiba nesiqiniseko sokuthi ingubo yomdali imboza amaphesenti ayi-100 namaphesenti 2 nesigamu ukuqinisekisa ukuthi ugwema ukumila kokhula bese wonga futhi nomswakamo. Uma uvuna i-amaranth engamahlamvu, qala ngokuvuma amahlamvu asezansi nesitshalo ukuze lawo angaphezulu aqhubeke nokumila. Izitshalo zizoqhubeka nokukhiqiza amahlamvu aluhlaza izinyanga ezimbalwa. Isamari. Gaba kumasentimitha angama-37 nesigamu kolayini. Faka isipuni esisodwa sokudla somlotha wezinkuni. Faka imvunde owu-10 cm ububanzi, ube ngu-3 cm ukushona phansi noma uqinsi. Kushiyane indlela yokuhamba ewu-75 cm kungama-75. Cindezela u-1 cm kushone phansi emqubeni. Faka imbewu ishone ngo-1 cm ihlukane ngamasentimitha ayi-15 kuma-row ahlukene ngamasentimitha angama-37 kanye nesigamu. Gqiba kube yileveli. Nciphisa izithombo zihlukane ngamasentimitha angama-30. Lolu chungechunge lokufunda ngezitshalo luyinsiza enkulu yokuqondisisa kahle oluzokuthatha ohambeni lokuthola ukugcwala kwezindlela zomdali kwezolimo. Uma sizithoba ngenhliziyo yethu yonke silandela izindlela ubaba wethu osezulwini azikhombisa kusukela ekuqaleni, sizovuna inzuzo echichimayo yezithembiso zakhe.